Boss. Khathelo wena khamazela. Kunika isibhamu ukuthi shala abafana uyakhetha. Hayi ngosungibamba buhlungu nje mfethu vika. Khamazela. Angizange ngizodlala la. Angijwayelane sakho. Uyazi nawe iphutha le. Boss. Khamazela. Sondela. Yimbe. Amabhodlela musiya lapha mfethu. Khamazela. Lena yona yini? Awumancane mfethu vika mfethu, awumancane mfethu. Khamazela. Angidlali njengamanje. Khamazela ngithele lena yini? Ngiyazi mfethu ukuthi yini lena mfethu. Uma ngabe ufuna le mpilo yasiwine Khabazela, ngizocela wendoda ukuthi amehlo akho avuleke. Ngithe yini le Khabazela? Ngisho nengane encane yazi ukuthi isibhamu lesi mfethu. Kulungile. Ngoba uyazi ukuthi izulu lezandla leli. Ngifuna uthathe lesi sibhamu Khabazela. Ushaye la mabhodlela uyangezwa? Ngiyakuzwa mfethu vika, hayi ngiyakuzwa mfethu. Yeka manje, thatha la. Hayi ngiyakuzwa. Sawa. Khabazela, angikhulume nawe kokugcina. Sawa. Ngiyazwa mfethu. Imala. Ngena la phakathi, kuqa phansi. Dolo phansi Khabazela. Dolo phansi. Hayi ngiyazwa vika mfethu. Ushaye lawo mabhodlela sizwana? Hayi lawo mabhodlela wacabanga ukuthi umpolompolo lo. Sizwana? Ya. Sha. Hayi vika mfethu yangihlula lento le mfethu, yangihlula lento le. Hayi yangihlula. Yini ekuhlula ngakhabazela la? Hayi kunzima mfethu. Come back. Come back. Ya sho mfethu usuze ngani la? Amfethu boqinisile ukuthi ukhona umuntu udayisana. Usebenzisana nomavolovo. Yezwa mfethu ngithi ufuna uvolovolo izindaya. Niyamuzwa lo muntu uthini? Ufuna phila la izindaya. Wena mfethu awathathe nawe mfethu. Phela nawe mfethu ngizobuyena lo mjida phila ngasesakufama. Ngasesakufama mfethu. Ngizobona ukuthi ngiphuma kanjani. Ngizobuyena lo mjida phila. Ndabezi. Khabazela manje. Yini lento yenzayo Khabazela? Hayi ngiyangishilata ngiyazi. Yini lento yenzayo Khabazela? Yini into ongayazi? Lokhu nje kwebhama ekujwayelanga. Umuntu uzofa ngenxa yakho. Ilula lento. Buka manje la into kumele uyenze. Ngeke ngibe ngikufundisa into eyodwa Khabazela. Kanje. Yenza lento nawe njengamanje. Ya. Nayi into kumele uyenze. Kwenziwa kanje. Yabona njengamanje. Asaba. Ufuna sisuke. Dale kulabafana ompolompolo la. Uyakhumbula leya video leya? Ya hayi Isikhathi ngiyabakhumbula. sokuyisebenzisa ke manje. Asasibalana. Okay, fuck. Ya ngizwile ngithi fuck. Sengiyatseke too much manje ngibele ngikhomba fuck. Angicalanga thunathi ukinza umculo ungazongifoka cause kudala ngihlupha ngidoja ngejacket ngouniform ngithi fuck man. Ya ngizwile ngithi fuck. Akufaka isigeke uthithiza awusabamba ifoni uthi mina Ehlisa umoya mpolompolo. Unada mfethu. Asizile mina. Buso. Khabazela mfethu. Asibona phela abangani madodana. Uthi ngingavele ngivakashele. Ngibekwa yini? Ufunani? Njengamanje ngizokutshela yabona ilokishi lonke yela. Hayi kanti imbuzo ndoda. Njengoba ngangishilo kwasekuqaleni. Akukho lutho uyoyithola kimi. Khabazela. Ayeke kwenzeke konke lokho kushoyo ndoda yamadoda. Cha ningihambela la nithabazela. Hayi kwenza apha ngoba sami. Kufanele ngifuna ukubonisa Indawo. Yini lembuzo? lalela ke mfana. Uyabona kusukela manje uzongipha amakhona engizokwazi ukuthengisela kuwo sizwana. Uyaphandle kwalokho sizokungangibuza ngithathana. Ngangawathola lamakhona soba nenkinga Ngoba phela nganginosbuda la. Uyithatha phi video mbuzo? lalela mpolompolo. Sengizwile ngithini. Awungiphucumo lwami lapha.
lama recording maningi ayikho yona nawazela asama Mbuso mfowethu. Athi sikhulume nje. usela lento yakho impela Hayi kanti mbuso mfowethu ngiyakuzwa. Okay. Yabona njengoba mfethu ufuna le mhlaba le ukuthi udayise mfethu. Nami mfethu kunabantu abangiphethe ngithi yabo. Kunomuntu ophethe la. Ekumagedlela nami le mhlaba engiyithatha kini. Le mhlaba kungeyakhe wena mbuso mfethu. Ukuze uthole le mhlaba njengoba ngangifikile kuwe ekhaya. Ngizocela ukuthi sebenzisana nami. Mawusebenzisana nami sokhona ukuthi sikhumbe lo muntu magedlela phansi. Uyokhona ke lapho ukuthi uthole yonke imhlaba oyidingayo mfowethu. uyamazi uhlala ngedlela Sekusegazini wewafana ukuthi vele ngidubule. Sekusegazini wewafana ukuthi vele ngibulale.